Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyana lowo kobekade ngu-stage manager emcimbini kobukade uKwanongoma kwaLindizwe lapha-ke enyakatho unesifundazwe saKwaZulu-Natal u-MC Tjatha ngoba bekade kenzeke lo mcimbi kusona-ke lesi sifundazwe saKwaZulu-Natal lapho-ke endaweni okuthiwa KwaNongoma estadium saKwaLindizwe ubethathe kuphakela umthakathi wamenza kumuntu ozocontrola-ke istage noma-ke lona kobizwa ngo-stage manager. U-stage manager-ke lo ngiphakela umthakathi kubonakale umsebenzi wakhe wenzile ngale ndlela kawenze ngayo futhi kwashayelwa izandla kanjalo-ke futhi nomfo kaMakatha Zidudla naye ube seshayelwa-ke izandla. Uphakela umthakathi ubeke ngosuku olwandule noma usuku lwangakusasa wabeke sebhala kwipost eshiyeka abantu abaningi bedidekile ngalesikhathi kefeza ukuthi abaculi bakaMaskandi ikusasa ke labo ke liyobulawa utshwala ukuzikhukhumeza nokungasihloniphi abanakho. Lokho kukusho nje abantu abaningi babeseke mangala ukuthi ngabe umfaka ndaba uqondiseke kubani lenkulumo muva nje kube sekuvela ukuthi kuphakela umthakathi uye waba nje ke lapha ke nokungaboni ngasolinye phakathi kwakhe ke nomjolisi empeleni lo kaMjolisi ubefuna noma kubecela ukungena ngesikhathi ongesisone sakhe lesabe kade kenikezwe sona ubeke sebeka izizathu zokuthi kunemicimbi eminingi ngakho ke unesikhathi la khona ufuna phuthume khona ebabanangu okukhathazekana noma ukukhathaza abaningi kakhulu ukuthi ke lo mfana omncane kobizwa ngomjolisi ubonakaleke edla amankwebemvu ngokweqile lokho kwenza ukuthi kuphakela umthakathi ke kube nzima ukuthi kamqonda stand ukuthi ngempela lensizwa ke izeke ngani noma ke iqinisile yini lolu daba ebhekelele nalo ke ibonakaleke imtshela uphakela umthakathi ukuthi ke nembali icela ukungena ngoba kinemicimbi eminingi kusafanele kuyihambele and ukusuka kwaNongoma ubheke babana ngesikhathi esithi ke asihlanganise ku 3 hours. Uphakela umthakathi bese ethi ke yena kusengaphuma noma ngayinini stage uzocela ukuthi ke bahlangana lona kozongena uzothatha over futhi kwayesekuveza ke nokuthi kumuntu okufanele kangene ubaba uThokozani Langa kodwa ke kuyofanele ukuthi ke bona bakhulume wathi akanayo inkinga nalokho inqubo nje uma ngabe ke bezovumelana nalona okufanele ukuthi kangene phela uzokhumbula ukuthi kumuntu uma inikezwe isikhathi ufika ngesikhathi asuke enikezwe ke sona lokho kokuphoqa ukuthi ke kube nzima ukuthi ke ngifake ke omunye umuntu esikhundleni ke sakho ngoba yena usukazi ukuthi ngena ngasikhathi sini kodwa uma ngabe ke nivumelene ukuthi ke wena uzongena qala yena angene esikhaleni sakho nalapha yayingabi bikho inkinga yilokho bebekusanya abezama ukuchaza uphakela umthakathi ukuthi kuma ngabe ke ningakhuluma ke nobaba uThokozani Langa ngeke kuze kube siyo inkinga ngoba uyena okufanele ukuthi kangene lapho ilelo nje kafale ngalo nje ke lapha ke bakithi ke uphakela umthakathi kodwa kumjolisi ubebonakala ukuthi ke ufuna kwenze ngale ndlela afuna kwenzeke ngayo nokuyilokho ke futhi uphakela umthakathi akubuzile ukuthi kwenziwe yini ukuthi ke ungakhulumi no-manager wakho ukuthi ke maka achaze noma ke ahlehlisa isikhathi ongenana akhuluma indaba yesikhathi ukuthi ngoba ngesikhathi esithile sobe singapha besicela ukuthi nibe nenza kanjena ukuze nizothi mangabe nifike lapha nifika sekuqondile ke yonke into ngoba njengamanje njengoba sikhuluma nje ke kuhleke esinye isikhathi somunye umuntu futhi ofanele ngabe kuyangena nanga umjolisi nawe sibonele ukuthi ngabe akayidlile yini noma akenze cisanga yini inkamba zikaFaro. Wathi ngeke kwenzeke noma ngicela. Wathi ngeke kwenzeke noma. Hayi, wofika ngicela ukuthi ngibonisane nabantu engibathene nabo. Ngicela ukubonisana nabantu engibathene nabo ngoba kufanele ngene uThokozani manje ngo-half-hour. Yabo. Manje mangabe niswapha ufuna nikhulume noThokozani. Ukhona la. Uqala nokukhuluma nami uzongikhalela ngento enzima kangaka. Ngoba uyaqala nje ukukhuluma nami empilweni yami. Uzongikhalela ngento enzima kangaka. Ngicela ke ngoba mina sengiyaphuma mina sengiyaphuma mina ngicela ukuthi ngikhulume nabantu engizolishiya kubo bese kuba yibona ngibonisana nabo ngoba mina kuthiwe angihambise ngephepha
isho njalo ngikusoke nami ngihambisana phela kodwa ngicela ukuthi babo mhlawumbe singafuna umtholo ozongena ukuthi uma ukuthi mhlawumbe uyasinqabela ukuthi sesimakhumuka lapha sesiyangeke vele sisakwazi ukuthi singene ukungezithatha kodwa ngabe manje siyahamba vele ngoba ube ukuthi wafika mnawo ubheke njani yakuthi imeneja ufuna ihleli ikhaya imeneja yakho ufuna ihleli ikhaya sorry mhlawumbe so ngisho ukuthi angithi ngeke phela ukuhlele manje ngeke ukwazi ukuhlela manje into befuna